uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyacela sikhuleke. Baba wethu osezulwini, Dala wey'nsuku, Baba wenkosi yethu uJesu Kristu, dumo nezibongo kungokwakho kukufanele. Akekho Nkosi Nkulunkulu njengawe, inkosi yamakhosi, umbusi wababusi, odalile izulu nomhlaba, wadala ulwandle nakho konke okukulo, wenza nomuntu ngomfanekiso wakho. Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu siyasondela esihlalweni sobukhosi ngentobeko, sizofuna Nkosi ubuso bakho, sizocela Nkosi ukuhlunyelelwa kwey'mpilo zethu nangezwi lakho. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, sisazofunda izwi lakho. Nkulunkulu phezu konke, khuluma ngalo ngomoya wakho ingcwele, ukuba yilowo nalowo Nkosi phakathi kwethu siphe indlebe zikamoya ukuba sizwe lokho umoya akushoyo emabandleni nakushoyo kwezethu iy'mpilo uqobo. Siyakubonga Nkosi ngethuba, sibonga ukuthi sivukile thina, siphilile kuze kube namhlanje. Nkosi, abanye bethu abasekho kulo mhlaba abanalo litholanga leli thuba lokuthi bazolalelisisa ebukhoneni bakho. Siyacela-ke Nkosi, singalithathi kalula, singalithathi ngokujwayela, singathathi njengento esifanele, kodwa sisazi ukuthi kuwumusa wakho ngenxa yothando lwakho olubanzi lujulile, singeke saliqonda. Siyabonga Baba wethu ongcwele, khuluma-ke ngezwi lakho libiyele namanje Nkosi, sizwe njengalokhu uthembisile ezwini lakho ukuthi akuphindele emuva nagalena linye lingawenzanga umsebenzi. Kodwa Nkosi, sikhulekela ukuthi liwenze umsebenzi nasey'mpilweni zethu. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyaxolisa bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Ukhona omunye-ke obengihleka manje ngithi mina ngisukuma ngekhorasi futhi uhlala udlala ngathi lutho bazalwane, ngisukuma ngekhorasi ngisukuma nje, angisasukumi kalula, iminyaka ihambile. Siyambonga-ke uNkulunkulu bazalwane kakhulu ngomusa wakhe asenzele wona ukuthi siphile kuze kube la. Simbonga kakhulu bazalwane, mina ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu empilweni yami ngezimo zonke angidlulisa kuzona. Yazi ukuthi usuku nosuku kuthi kwenzeka okwenzekayo kufike kimi sekungasebuhlungu kangako. Angazi ukuthi kwenzekani, mhlawumbe kuhamba nane-age, because angikaze ngiphile kulesi sikhathi engiphila kuso manje. Angazi mhlawumbe kuhamba nge-age, kodwa sekuthi noma ngabe kubuhlungu kakhulu, kodwa kube ngazuthi kufike kushaye kwenye inyama, kudlulele kumina sekupholapholile. Sengikwazi nokuthi ngivuse amehlo ngibheke abantu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngiyamdumisa uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Namhlanje-ke bazalwane, sizofunda incwadi laphaya kuMateyu 25. Sizofunda nje kusukela ku-verse 21. Kodwa nje noma singafundi 21 kuphela, because namavesi alandelayo vele ayafana, athi awafani. Kodwa-ke sizofunda bazalwane, Matthew 25 verse 21. Ngisacela ukuthi ngikhanyise la ngikhona, kuthanda ukuba mnyama. Oh no. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.
Bazalwane, sifundeni-ke Matthew 20:25, siqala ukufunda kuvesi 21. uJesu Kristu inkosi. Kufundeka kanjena-ke. Inkosi yakhe yathi kuye, kuhle, nceku enhle nethembekileyo, thembekile ezintweni eziyingcosana. Ngizakubeka phezu kokuningi. Ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. uJesu Kristu uyinkosi. Ake simeni nje lapho bazalwane, bese siyayixoxa le ndaba. Leli vesi-ke lihlukene iy'gaba ey'ntathu. Kukhona isincomo laphaya ngoba umuntu enze kahle, bese kuzoba khona isithembiso sokuthi sekuzokwenzekani, bese kuzoba khona umvuzo wokuthi ngenxa yokuthi kwenzeke kanje, nanku umvuzo wakhona, ngizongena ekuthokozeni kwenkosi yakho. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithe-ke uma ngibhala le ndaba, ngifunda le ndaba, kwafika isihloko nje sithi ukuthembeka nomvuzo wakho. Uma ngabe sithembeka, siyamukela umvuzo. Enhlizweni yami ngiyabheka nje ukuthi uNkulunkulu uBaba uthembekile, wathembeka umhlaba ungakasekelwa. Wathi konke akumisile, wakumisela ukuthi kuzoba njengoba ekubekile. Kwathembeka kwalokho akudalile, kwathembeka ukuthi kuzohamba kanjalo. Kuze kube manje kuhamba kanjalo. Uma ngingalinganisa nje ngelanga, liyaphuma lisithele. Kwadalwa nje kwathiwa kuzoba khona imini, kube khona ubusuku. Kunamhlanje nje la ngikhona eRichards Bay liguqubele kakhulu, linanokuna ngezinye iy'khathi. Yikho ngithi kumnyama nje. Kodwa iqiniso ukuthi kusemini, siyabona ukuthi kusemini ngoba inkosi yakudala yakumisa kwaba isemini. Siyabona ukuthi isemini-ke manje. Lizoshona futhi kube sebusuku. Mase lishonile asiliboni, kodwa siyabona ukuthi isemini. Futhi sizobona mase kuyisebusuku. Isimangaliso uNkulunkulu ukuthembeka kwakhe. Thembeka ngey'khathi zonke. Akukho la engathembeki khona. Now, ake sixoxeni le ndaba-ke bazalwane. Le ndaba ingifikela nje ngivele ngizokuthini, ngibiza kuthini, kubizwa ngani ngikwi-dilemma ngesiZulu. Angazi, ake nizame bazalwane nani nithole ukuthi yini i-dilemma ngesiZulu. Kodwa la kuba nokuxakeka khona, angithi ukudideka. Angazi noma igama elifanele yini, kodwa-ke ngibeke kanjalo. La kule ndaba bazalwane, uma siyiqala emuva, ikhuluma ngomninimuzi namathalente. Le ndaba ukuthi umnikazi wale ndawo, ngiyaxolisa, washiya, wayehamba ezweni elithize. So washiya impahla yakhe ney'nceku zakhe. Kuthiwa-ke omunye wamnika amathalente ayisihlanu, omunye wamnika 2, omunye wamnika 1. Kanjalo kanjalo. Kuthiwa-ke owayenikezwe awu5 wahamba wasebenza ukuthi aphindaphindeke. Nowanikezwe 2 naye wahamba ukuthi aphindaphindeke. Owayenikezwe 1 yena walithukusa ukuthi lingasebenzi, lingaphindaphindeki, kungenzeki lutho. Inkosi ithi mayibuya ilithole kodwa. Manje uma ngibuka le ndaba bazalwane, enhlizweni yami kuyafika nje ukuthi hayibo, impilo yethu le. uNkulunkulu usinikile izinto
Okwethu ukuthi siyisebenzise ukuze inkosi ithole inzuzo. Bazalwane, angizukugxila, angikakagxili ebandleni. Ngisakhuluma ngomuntu nomuntu njengamanje, ake ngikhulume ngami. Uma ngikhuluma ngami, ngizalwe ngayintombazanyana nje ekhaya that important, engabalulekile kangako because ngiyintombazana nje phakathi nendawo. Angibalulekanga ngokokuzalwa, angizange ngabaluleka. Angisiyi osekuqaleni, angisiyi osekugcineni. Ngiphakathi nendawo nje, ngiphakathi nabafana. So angibalulekile, niyazi emakhaya ukuthi abafana babalulekile. So ukubaluleka engimlamayo, kubaluleke ongilamayo, then bese kuba yimina. Angibalulekile, khona usisi omdala, ukhona usisi omlamayo, bese kuzoba umfana, kube yimina, kube umfana, kube omunye udadewethu o-last born. So babalulekile laba abanye ngokokuzalwa, mina angibalulekanga. Kodwa inkosi la yayingibeke khona, yangibekela ngisho nomsebenzi. Inkosi la yayingibeke khona, yathi mayihlela impilo yami, yathubeleza ngisho emahlathini amnyama impilo yami. Kodwa ngoba uthembekile uNkulunkulu, wangidlulisa. Njengamanje ngiyamangala. Yabo, kuyisimanga nje ukuthi ngila. Kuyisimanga nje, yinto engihlale ngimangala, ingimangalisa. Ngisho nabe engizalana nabo bahlale bemangala ukuthi, hawu, wena lo. Uyabona ukuthi into ongeke uyicabange ukuthi mina lo ngogcina ngikwamfundisi nje to start with. Mina lo ngogcina ngikhuluma iy'ndaba zikaNkulunkulu. Mina lo ngogcina ngiyilento engiyiyona. Angazi noma niyakuqonda yini bazalwane, uma sibheke emuva indlela yethu yinde kakhulu, angidluleke lapho. So bazalwane, kulokho kudideka, kuleyo dilema yami yempilo, ngisacinga ukuthi ngubani, ngikuphi, ngenzani, uNkulunkulu ayikhombe indlela. Uma eyikhomba uNkulunkulu indlela, ngibe nokuziba. Uyabona, uyizike nje, uyiphebeze, uzusho nokusho ukuthi hhayi mina. uNkulunkulu ukunikezile ithalente, uyalithukusa. Nami ngingomunye bazalwane, ngike ngathukusa. Kodwa kwafika isikhathi la kufanele ukuthi khona inkosi ibuyile manje alisebenze ithalente. Inkosi yabuya. Ithi-ke le ndaba bazalwane, ekuqaleni kwayo, ithi nceku enhle nethembekile. Ake ngifunde ivesi. Inkosi yakhe yathi kuye, kuhle nceku enhle nethembekile. Uthembekile ezintweni eziyingcosana. Ngizakubeka phezu kokuningi. Ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Kangakanani enhlizweni yami kuke kwafika nje ngifunda le ndaba. Kwafika ushukela, iy'nhlamvu zikashukela, angazi noma kuthiwa iy'nhlamvu yini, ama-grains, angazi kuthiwa noma iy'nhlamvu yini, kodwa nje ushukela lo ongesi-icing sugar, uyabo lo esiwufaka etiyeni, uney'nhlamvu. Uma uthatha iy'nhlamvu ey'mbili uyifake enkomishini yetiye, ngeke uze uzwe ubumnandi. Kodwa akusho ukuthi ezimbili zilahle, zifake, uzame ukuthi u-ede ezinye ukuze kuzwakale ubumnandi. Injalo le ndaba bazalwane. Mhlawumbe wena uzibona unjengami, ungabalulekile embusweni kaNkulunkulu, kanti ubaluleke ukudlula lo olapho. Uhlezi esho ubaba uMphostoli ethi thina sibalulekile kunaye, thina singabazalwane
sibalulekile kakhulu kunaye embusweni. Ingakho kunezwi lithi umelusi omuhle uyashiya izimvu eziwu-99 ayofune eyodwa elahlekile. Ngoba ibalulekile ukukhona ukungabi bikho kwayo kushiya isikhala. Kushiya kukwenza ukuthi kungabi khona ukuphelela. So uma ngabe uphiwe, angilinganise ukuhlabelela, kuyinto ejwayelekile emabandleni. Abantu abakwazi ukuhlabelela bayathula, bayekelele laba abastruggle-ishayo ukuthi abapatanise kuyiwe phambili kuhlatshelelwe. Aze athi la ehlabelela khona kuzobe sekubukwa yena yedwa-ke sekuthiwa hhayi uyacula ubani. Bazalwane, asingathukusi. Kukhulu-ke lokhu esengikusho, kukhulu, akusiyinto encinyane. Khona izinto ey'ncinyane iNkosi ezilindele ukuthi sizenze. Njengokulekelela nje umuntu omdala umhlalise esihlalweni. Njengokuthi nje ubone ukuthi u-uncomfortable, ukhona okungamphethe kahle, umbuzo ukuthi ngakutholela amanzi. Noma mhlawumbe usahlezi kahle, noma mhlawumbe ngingakusiza ngani. Ukulekelela nje, ulekelele nje ngezinto ey'ncane enkonzweni, kusulwe iy'hlalo, kuyashanelwa, kuyaklinwa, kuyaqoqwa, kugezwe izitsha, kucoshwa amaphepha. Ukulekelela ngezinto ey'ncane ezizoletha udumo kuNkulunkulu. Ngoba phela uma ngabe sekuklini la sikhona, udumo luya kuNkulunkulu. Ngike ngizwe la uma befika abantu, ngixolise-ke laba esingakhonzi nabo abangakaze befike la eBheyi Entabeni. Baye bathi kunomehluko. Kunomehluko nje uma ungena nje kuyashintsha i-atmosphere, kuyashintsha nje izinga ozizwa ngalo. Ngoba yini? Inkazimulo kaNkulunkulu iba khona emsebenzini emncane esiyenzayo. Lithi leli zwi inceku enhle nethembekile, uthembeke kokuyingcosana. Kukhona enye into esiye siyenze singanakile, angilinganise. Umuntu okhonza ukudlala ilotho, uyidlala zonke iy'nsuku zakhona. Kudala-ke ngangazi ukuthi, angisazi noma kuwuLwesibili noma kuwuLwesithathu, kodwa kwakudlalwa phakathi neviki, kudlalwe nange-weekend. Uyathembeka ukudlala kabili, kodwa uma esefike enkonzweni angathembeki ukukhipha umnikelo. Lithi leli zwi inceku enhle nethembekile. Kuyafana nakho ukuthi uma ngabe sipha, angiyazi le nto ukuthi ibhekephi. Kufana nokuthi uma sipha, uma upha nje, wenza sure ukuthi kuningi okusala ngakuwena kunalokho okuphayo. Ungabheki ukuthi umuntu omphayo ukusipha isimo. Ungabheki ukuthi njengoba umupha nje uzosizakala kangakanani. Ngike ngathi ngisedrobheni ngelinye ilanga, kwakhona ubhuti othi siphakathi esitolo. Wathi ngiyacela mama ungisize. Angazi ngibiziwe emsebenzini noma wayengiqola, kodwa enhlizweni yami akushongo ukuthi uyangiqola. Wathi ngibiziwe emsebenzini manje angisakwazi ukufika njengamanje, imali ebenginayo iphelele etekisini ngiza la. Njengamanje nje ngizama ukufuna abantu engibaziyo bangiboleka imali and bonke bayalandula. Sihlangana esitolo sakwa-Checkers. Bese ngithi mina imalini ukufika emsebenzini? Athi yena noma ungangipha u-R20 nje mama. Kulo R20 angazi noma uzomfikisa yini lapha yethi uyakhona. Number 1. Number 2, ngiyambona nje nasemehlweni ukuthi lo ulambile, njengoba engabanga nayo imali yokusuka kwayona eyokusuka ekhaya, kukhona ukuthi ngenzeka ukuthi uyibolekile. Okwesithathu, ngize la ngingambhajethelanga.
bengazange ngibhajethe ukuthi ngizohlangana nomuntu ozoba nesidingo esingaka bese ngimsize. Okwesine, inhliziyo yami, unembeza wami uthi msize. Uma kungashintsha kube uwena, ungenze njani? Hhayi, ngivele ngivule isikhwama ngikhiphe imali eyayikhona ngimnikeze u-R100, ngimnikeze. Bese enhliziyweni yami ngiy'tshela ukuthi hhayi okunye angizukukuthenga. Ngoba vele akuphelile nya ekhaya, kodwa angikaka-decide ukuthi yini engizoyishiya. Ngeke ngiyikhiphe nje ngimnike. Uma ngimnika, ngithi usuyothenga ngesinkwa, ngimnike. Avele akhale, ubhuti nje oqinile, avele akhale, ame lapho. Ngithi hamba, uzodlula uthenge nesinkwa, hamba. Bese ngiyamshiya ngiflathele ngoba phela sekuzoze kubukeke, sibuka abantu balokhu bedlule besibona and angimazi nokuthi ubani wakabani. Enhliziyweni yami mase ngigoduka, ngithi mina, hawu, uyazi into ekuyiyena into ade ngiyiyele yile engingayithenganga. Kodwa umphefumulo wami ujabule ukuthi ngimsizile. Angimazi-ke noma uzokwazi yini ukufika ekhaya futhi emva kwalokho. Kodwa-ke ngimnike okukhulu kunalokho abekufuna. Injalo-ke into, and uyazi ukuthi from that point angizange nginake ngaleso sikhathi. Kodwa emva kwalokho nje ngaba nabantu abangipha imali. Kwaba nabantu nje abavele bethi thenga i-drink, thenga i-drink, not ukuthi benginika cash. Athi umuntu ngikufakele, thenga i-airtime. Nginayo i-airtime bazalwane, i-airtime ngihlezi nginayo. Kodwa ukuthi fake i-airtime kusho ukuthi uNkulunkulu ukuthintile ukuthi ngiphe. So, ncebo enhle ethembekile, uNkulunkulu uyafeza akunikeze okukhulu kunalokho kade unakho. Ngizonigqugquzela-ke bazalwane ukuthi ake sithembekeni kokuncane. Ngithintweke kakhulu indaba eyenzeka la kuthina masinemhlangano. Sifike sinxuse sithi bazalwane, ningashiyi izinto zenu. Kuze kuthi noma sesivalelisana kube ama-parting words lawo ukuthi ningashiyi bazalwane, qoqisisani, bhekisisani ukuthi awushiyanga lutho. Kodwa immediately kwaphela abantu bahamba bagibela bangena ey'motweni, inqwaba yezinto ey'sele and zinabanikazi. Bese kufanele ukuthi angazi noma mhlawumbe kwinto yethu yokusindiswa kukhona ukuthi asixolise njalo noma senze izinto senzele ukuthi khona solokhu sixolisa, I don't know. Kodwa ngiyabheka nje bazalwane ukuthi izinto ey'ncane esingathembeki ngazo ezizosivalela ukuthi kungathiwa ngena. Uyabona ukuthi uma sekuthiwa ungashiwo ukuthi ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Izinto ey'ncane, ungathembeki ey'ntweni ey'ncane. Ungathembeki nje ey'ntweni ey'ncane ezizokwenza ukuthi ungawutholi umvuzo. Uzenze ezinye, kodwa ngenxa yalezi ey'ncane, umvuzo bese ungasawutholi. Buka-ke lo owanikezwa ithalente elilodwa. Kusho ukuthi naye ukuba akalithukisanga wayezobuya namathalente esemabili. Naye besethola lesi sibusiso sokungena ekuthokozeni kwenkosi. Kodwa ezinye izinto kufana nakho ukuthi umukele imfundiso. Ebese uyathula, usuyazivalela, awusahlangani nabantu. Noma wazi ukuthi uJesu wayedla nazo izoni khona ezoziphendula, ezokhuluma nazo, zizwe zithande ziphenduke. Wena awusafuni nje nokuthi abantu bakubone. Awusafuni nje nokuthi-ke baze babuze nanoma yini kuwena ngoba abahlangene nawe. Awusahlangene nabo, awusafani nabo. Usulithukisile-ke ithalente, ufihlile izwi likaNkulunkulu. Ngikhumbula ukuthi ngisemncane kwakunale iculo esasicula e-Sunday school sithi sinevangeli basha. Angisalikhumbuli ukuthi ayithini, kodwa ngiyakhumbula ukuthi kwakuthiwa kungcono ulithathe ulifafaze kunokuthi ulibeke phansi. Injalo indaba kaKristu, khuluma idlulise.
Uyidlulisa ngokuhamba, uyidlulisa ngempilo oyiphilayo, uyidlulisa ngokukhuluma, kodwa musuke uyifihla. Musuke uba yinto engasaqondakali complicated. Abazi nje nasekhaya ukuthi hhayi, ngeke aze eze uma kunomsebenzi ngoba uthi uyakholwa. Futhi ngeke aze adle and babone ngempela ungafiki. Bese beyabona ukuthi hayi bo, i-serious lento yakho, bese beyakubuza. Khona abathandayo ukuzobuza ukuthi manje nithi kwenzekani? Nami ngangibuzwa kakhulu nje ngisanda ukuthola insindiso. Babengibuza kakhulu, manje kwenzekani? Hhayi, angisahlanganyeli nani. Iy'tokofela sengiphumile kuzo. Ngikhowutha izwi kuthiwa ongatsheleki imali yakhe ukuthi izale. Angifuni nje ukutshelekisa ngemali, so angifuni ukudlala lapho ngoba nina niyatshelekisa. So lokho nje kuko okuncane ngithembeke kukho. Khona izinto ey'nkulu uNkulunkulu ay'beke kuthina esiy'gugushayo nazo, abanye abantu bagcine bengafinyelelanga kuzo. Kanti uma sizosho siy'khiphe, asilifafaze ivangeli, singalibeki phansi, singaligqibi, singalimbeli. Ziningi-ke ney'ndlela zokugqiba abazalwane, ziningi iy'ndlela zokugqiba, kodwa nje sekuyoba yithopiki yangelinye ilanga. Kumele-ke sithembeke, ukuthembeka-ke kuqhamuka nxazonke. Uthembekile uNkulunkulu Baba, uthembekile iNkosi uJesu, uthembekile uMoya Oyingcwele. Nathi kumele asithembeke. Njengoba nje izwi lapha kwabaseKorinte lisho ukuthi futhi-ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Uma ngabe wenziwe umphathi emsebenzini, thembeka kuqala khona abeza emva kwakho bezothembeka. Uma ngabe usindisiwe ekhaya, thembeka kuqala kukhona bonke bezongena bakwazi ukuthembeka. Bazi ukuthi abazi ukukufihlela izinto ngoba nawe uyafihla. Cha, wena uveza obala so that nabo bezoveza. Ungabenzi ukuthi bona bakufihlele ngoba bethi ngoba wena usindisiwe. Abakutshele nje ukuthi hhayi, kuleli viki-ke sizokwenza itiyana, ungahamba uthathe iy'khwama zakho uhambe. Bayazi vele ukuthi noma ngabe uzobona bengakutshelanga uzohamba vele, angithi? So asingabi nayo into esiyifihlayo, kodwa asibe nakho ukuthembeka ukuthi sizoyimela indaba yethu. Uma ngabe-ke sikholeka thina njengabaholi, uma usuwumholi, uma usindiswe kuqala ekhaya, usuwumholi, uwena olinuselayo lelo khaya, uwena owenza izinto ukuba zenzeke ngendlela kaNkulunkulu kulelo khaya. Uwena obanxusela ngisho nokubiyeleka, uwena omele i-security ne-safety yalelo khaya. Ngoba wena ukhonza uNkulunkulu ophezu kwabo bonke uNkulunkulu, futhi wena ukhonza iNkosi yamakhosi. Wena ukubiyeleka kwakho akusikho kwenyama. Wena awenzi ukuthi inyama ibe ingalo yakho, cha. Wena uthemba uNkulunkulu ophezu konke. So uyilida kulelo khaya. Kubalulekile ukuthi uma ngabe ukholwa, uthembeke ngoba phela omlandelayo uthembekile. Akanakho ukuyiphika. Uhlezi ethembekile, isho njalo izwi lapha kuThimothi wesibili, chapter 2 verse 13. Ngokuba akanakho ukuziphika. Uma singathembeki, yena uhlala ethembekile. Uma ngabe ethembekile, uma umuntu ethembekile umukela umvuzo. Umvuzo-ke iNkosi esipha yona ukuthi singene lapha embusweni wayo, singene ngokuthembeka, sithembekile ey'ntweni zonke. Uyabona ukuthembeka ey'ntweni zonke, ungafunyanwa unechashaza. Angithi sivulela umnyango wokuvuma izono, sivulela umnyango wokuphenduka, sivulela umnyango wokushiya inkambo endala, sivulela umnyango wokuphila sikuKristu. So uma sizothembeka-ke kuKristu, sithembeke ngoba yena ethembekile, kulapho-ke la sizongena ekujabuleni neNkosi yethu ngoba uthembekile.
Uma ngabe-ke futhi sithembekile, siyavuna izibusiso, siyavama iy'busiso. Inkosi iyandisa ukuthembeka kwethu. Nalapho ubuzonganaki khona, unembeza, uyanyenyeza kuwena, bese uyabona ukuthi hawu, hhayi lokhu, eyi, ngihlushwe indaba yasemgwaqeni. Ngiyaxolisa bazalwane, sesiphelile isikhathi sami. Ngihlushwe indaba yasemgwaqeni. Yazi ukuthi emgwaqeni bazalwane asithembeki kangakanani thina esidrayivayo. Isikhathi esiningi awubheki i-speed limit, kodwa ubheka amaphoyisa. Uma usubona amaphoyisa bese uyanciphisa, kade ungathembekile all along. Ngoba usubona amaphoyisa usu-maintain-a i-speed limit. Inkosi yomusa isibusise, siyoqhubeka ngokuvuma kwenkosi ngelinye ilanga. Ake sikhuleke. Baba wethu omncele, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, izwi lakho leli osukhulumile ngalo, ngiyacela Nkosi ulembule kulowo nalowo. Siphe-ke Nkosi ukuba sithembeke, sicela unembeza okhaliphile, ukuze Nkosi sizwe lapho wena umoya wakho ongcwele esenyenyeza ey'nhlizweni zethu, ukuba siqaphele, ukuze sihlale sithembekile. Siyakucela lokhu ngokukholwa. Nkosi, kulesi sikhathi kuwuLwesine, kuningi okwenzekayo. Abanye bahlelela ukufihla iy'hlobo zabo, abanye bahlelela ukuyosilanda, abanye kunjeya kunjeya. Nkosi, siyakhuleka ukuthi wena mdala wey'nsuku, wena owasihlelela emaphakadeni, sipho ukwamukela ngokubonga konke osenzele khona. Siyabonga-ke Nkosi, thatha udumo lungolwakho lukufanele. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, bazalwane. Inkosi inilondoloze, inigcine. Indaba yethu isiyoqhubeka ngelinye ilanga. Ukuthembeka kokuncane kuNkulunkulu uyakwandisa. Asithembekeni bazalwane, ake sithembekeni. Ngiyafisa nje kulaba sihlala sihlanganyele nabo ukuthi bazalwane, ake sikukhulekele nakho lokhu kuhambe sishiya izinto zethu. Ake sikukhulekele lo moya, siwunqamule lo moya wokuthi sizophambuka bese siyaxolisa. Ake siwukhulekele. Enye into-ke bazalwane engiyidiscavile izolo, kuthunyelwa ama-link okungenisa abantu ekhaya lezwi kithi sonke. Uma uke wayithinta ngephutha, usungena egrupini number 11, okuyikhona okuronke bazalwane. Suke uyithinte ngephutha, usungaqondile. Ngiyacela, ngikwenzile nami, yikho ngikwazi. Nami ngibonile kungena ilinki, ngathatha ngokuthi besikade sikhuluma ngento ethize-ke nobaba uMphostoli. Ngathatha ngokuthi usengithumelele leyo nto, ngayithinta. Usethi yena, hawu, nawe usuwenza same thing. Ngithi mina ngenzeni? Uthi usungena ku-group 11. Ngingena kanjani ku-group 11? Uma ngithi ngiyaphindela emuva ngiyabheka, hawu, yilinki yokungena egrupini. Bazalwane, ake siqapheleni, ake siqapheleni, ake sikhulekeleni unembeza okhaliphile. Ake sikhulekeleni iso likamoya elizosikhombisa into ezosibanga ukuthi sizithola singathembekile. Ngiyaxwayisa nje iy'hlobo zami, ngiyanithanda kakhulu kakhulu kakhulu. Ngibonge kakhulu uthando lwenu bazalwane, luyasithobisa. Heyi, angazi sizothini, sozilandulela sithini uma singahlubuka kuNkulunkulu. Siyathoba kakhulu kakhulu, siyanithanda. Asiyiqapheleni-ke leyo, njengoba sihlale siqaphela ama-emoji, asiyiqaphele nale linki. Isebenzise ngoba ngempela udinga ukuyisebenzisa. Kodwa musumane uyithinte nje ngoba ivele iveze isithi ngale usuyajoyina ugroup 11. Asiqapheleni-ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.